And I promise I won't let you go. God is wanting to hear his children say, I still believe God. I still believe God. I wonder what you believe. As for me, like Jacqueline Carr, I believe in God, and I believe he's a God that heals, and I believe that the God that makes a way. UNkulunkulu vula iminyango evaliwe, uNkulunkulu wokuthula. I believe ukuthi uyiko konke enginako nengikudingayo. Uyaphendula futhi yena. uJacqueline Carr uthi uphendula ngomlilo, aphendule ngemvula, aphendule noma ngabe yini oyidingayo, hayi oyifunayo, oyidingayo. Sawubona mlaleli womsakazo iVuma 103, the Adult Radio for the Young and the Heart. Udidi ngoyankosi ngiyahlala nawe noma bukhoza kuze kulamule lona ihora lesithupha. Sinqake ngazo zombili kuDaviola the Weekend Boyfriend. Bayakhala balaleli, bayakhala bathi Daviola, Daviola, uyayenza into yakho mfoka Ramputa, hamba ke lapha eCynic njengenjwayelo abafisa ukuqhubeka nawe ngalomculo omnandi abaseduze neCynic nalabo abanetransport abahambeke ukuthi niyobona khona nilalele nimbone uRamputa enza into yakhe. Siyabonga kakhulu, siyathembisa ke ukuthi mina noKhoza sizohlala nawe kuze kube lelo hora. For Khoza, sawubona mfethu, kukhonzeke kahle namuhla? Inhle Nkosi, siyayidumisa. Siyabonga kakhulu mfundisi, konke kuhambe kahle. Alokhu usuku olumnandi njengoSunday lokuhlanganyela nabangcwele. Siqala amazwibele izinto esiyobezenza lapha ezulwini ngunaphakade. Kumnandi nje fellowship yabazalwane idlula zonke ezinye, wonke amanye ama-get together ngawamajini. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, siyabonga ukuthi sesikhona. Siyambonga ngabalaleli, siyababonga ngabalaleli abathembekile abahleze benathi. Asikuthathi neze kancane nje ukuthi nikhona, kodwa kusho lukhulu ukuthina. It's a great encouragement ukwazi ukuthi mawuza empopeni khona abantu abakulalele futhi abasizakalayo. Kathini ilento yenza ukuthi singa enjoy nje kuphela ukuhlanganyela nabazalwane, kepha siba nale responsibility enkulu yokusikhumbuza njalo umsebenzi uJehova asinikeze wona. Yasiphoqa lento ukuthi sitadishe, sifundizwe ukuze phela umlaleli methola impendulo, angathola impendulo yakwaKhoza noma impendulo yaNkosi, kepha athole impendulo esezwini. Futhi lento unlike amanye ama-show, ayikho into esiyiscreenayo la, screen ma-calls, screen ma-WhatsApp, yonke into ibukhoma, and precisely lo hlelo uNkulunkulu lihlele ukuthi libe njalo, kungezoba khona ne-temptation nencane yokwenzelela. Sithatha ama-calls njengoba njalo, sithatha ama-WhatsApp njengoba njalo, asasiscreeni lutho. Iyasilekelela kakhulu lento emkhathini ekuthembekeni kubalaleli nasekuthembekeni kulo okuyena osinikezela umsebenzi. Usho njalo uPaul kuTimothy uthi ndoda sebenza to show yourself approved, isisebenzi that rightly handles the word of God, esingadinga ukuba namahloni olidivide kahle izwi likaNkulunkulu. Kahle ake alukho olunye uhlobo lomfundisi okufanele libe khona except umfundisi ohloniphayo izwi likaNkulunkulu enough ukulitadisha, alazi ukuze ezokwazi ukulidivide kahle ngendlela uNkulunkulu ayilambule ngayo, hayi ngendlela yena afise ngabe liyilona nendlela abantu abathanda ukuzwa ngayo, kodwa abe faithful to what was revealed. Lokho kubhaliwe embhalweni angeqisi futhi angaphunguli, kodwa abe faithful lokho uNkulunkulu akwambulile. It takes ke ukuyinikela, it's a lifetime commitment yokusebenza ukulazi izwi likaNkulunkulu khona uzokwazi ukuhlephelela kahle abanye.
Asikubonge-ke nawe mlaleli, hayi ngokulalela nje kuphela, nokuthi uNkulunkulu asebenzise wena nolwazi kithina lokwazi ukuthi nina nikhona, lisenza ukuthi senze konke okusemandleni ethu ukuthi sithembeke kuyena, nokuthi asisebenziseke ukuze nawe ukwazi ukuthola ukulekeleleka la ulekeleleka khona. Njengohlale ngisho emkhathini, abalaleli bayinsimbi eshaphenisha thina, nathi siyinsimbi eshaphenisha bona. Indlela uNkulunkulu asebenza ngayo. Mlaleli, asikubingelele-ke usanda kuvula umsakazo wakho. Mina ngudidingo kaNkosi enhleleni omkhathini, bese lapha-ke kwi-technical team yethu sibe no-Anele Kamhlongo. Namuhla siyabonga kakhulu kuwena ukuthi usijoyine. Nayi-ke into engifisa ukuthi sikhulume ngayo namuhla emkhathini, sinalento yabazalwane, noma mhlawumbe ngiqale kanje, sinokuxwayisa abazalwane ngevangeli lamanga elishunyayelwa ozakwethu. Ivangeli lezinto eziphathekayo. Ngiyafisa namuhla ukuthi sithi ukuphendula amatafula kancane, ke sibone labazalwane abeza enkosini noma beza enkonzweni noma beza ebandleni, hayi ngobe befuna ukusindiswa. Mhlambe baphushwa ukuxakeka banako, akuhambi kahle emakhaya, imisebenzi ayikho, ukugula nako kula, izifo nazo zila, imishado iyabheda, akuhambi kahle. Ebese ethi uyozama esontweni, ebese-ke esontweni bathi cha, mawufuna zonke lezi zinto zilunge, woza kuJesu. Ngiyafisa-ke mkhathini ukuthi mhlambe asithi ukuphusha umlaleli namuhla ukuthi azibuze indlela asindiswa ngayo, ukuthi imotive ngempela yokusindiswa bekade kuyini. I-catch ngiyayibona, i-catch isidingo, i-catch it's a want, i-catch ukugulelwa, i-catch whatever it can be. Kepha mase fikile lapha wamukela uJesu ukuthi athole lezi zinto, noma umlaleli wa-understanda ukuthi insindiso i-revolve around isono, esinye isidingo esiphathelene nensindiso, noma sinye isidingo esisihlukanise noNkulunkulu, isidingo sokuthethelelwa kwezono. Ukuthi umlaleli ngenkathi namuhla mase ibiza njengomuntu osindisiwe noma ezibiza njengomntana kaNkulunkulu, wasindiswa, wayamukela kanjani inkosi, bekuyini inhloso, what was the motive, i-intention yakhe, inhliziyo yakhe bekuyini. Noma umzalwane uthe mefika eyozifunela umfazi, elungisa umshado wakhe, eyozifunela umsebenzi, eyozifunela umkhuleko, wasefika lapho wabona ukuthi hayi man, there's more than just umkhuleko, there's more than just ukulungisa umshado. Kunento la yesono, lesisono esingihlukanise noNkulunkulu. Ngoba ngaba nayo yonke le mali, ngaba nayo konke ukuphila emzimbeni, ngaba nawo lo msebenzi ngudingayo, ngangihambela kahle konke la emhlabeni, ngikhona la enkonzweni ngikhonza, but nayi into engihlukanise noNkulunkulu. Ngihlukanisa noNkulunkulu every Sunday ngiyenkonzweni, angilove enkonzweni. Mhlawumbe abanye bethu siyaseva nokuseva khona la enkonzweni because sinamakhono nama-skill, nama-talent, mhlambe sosebenzisa lawo ma-talent ukuseva, but okusalayo ukuthi asinabo ubudlelwane noNkulunkulu obususa isono ngokuthethelelwa isono ngoKristu. Senza imisebenzi emihle ngale kokuthethelelwa. So ngiyafisa ukuthi sikubheke lapho, kodwa sikubheke ngale ndlela ukuthi uJesu mekhuluma nabafundi bakhe ngazo zonke lezi zinto, kunento ayishoyo athi funani umbuso kaNkulunkulu kuqala.
yayisho kuJohane, yayisho kuMateyu, funani umbuso kaNkulunkulu. Naye uJesu uqobo lakhe meshumayela ivangeli bekathi phendukani ngoba umbuso kaNkulunkulu usondele. Ngiyafisa ukuthi sikhulume kabanzi ngaloko in a very broad sense. Mhlambe khona la sizoba specific khona, kepha kungakuhle nokuzwa ama testimonies abazalwane. Kunabantu esikhonza nabo mkhathini namuhla abeza e-SDF bezoyifunela nje izinto zabo, mabafika lapha bezwa ukuthi there's more to this abadingayo, bathola ivangeli baphenduka ngempela. Ngithe ngo-August kuney'nsizwa esizoziletha la mkhathini ebekade zilalela lolu hlelo zinyanye, zilizonda lelu hlelo. Kunalento ukuthi lelu hlelo lususa abantu emasisweni, zisusa abantu abamnyama zibayisa kwenye inkolo, befone bekhuluma izinto ey'ningi, besabise benzeni abanye babo, but abanye babo mkhathini sebesindisiwe namuhla, basindiswe genuinely, basindiswe ngalento ukubona ukuthi man, no, there's more to this show than lokho esikuzwayo. Nokuza kwabo mhlambe SDF bebazela something else, mabafika lapha bathola insindiso, basindiswe ngokwempela. Engithandayo ukuthi mhlambe ngo-August sibaletha abazalwane abalalele bezwa ama-testimonies walabazalwane ukuthi uNkulunkulu usebenza kanjani, ukumbula kanjani, ukuthi ungaba nako konke, ungaba nako konke ukuhlakanipha, ungaba nayo imali, ungaba nemisebenzi, ungaba nako konke, ungaphila emzimbeni ungaguli, kepha nasi isifo esikuhlukanise noNkulunkulu forever esibizwa ngesona. Ngiyafisa ukuthi sikhulume around that emkhathini, kepha-ke ngenjwayelo asicele umdali kube uyena osiholayo sizokhuluma ley'ndaba zakhe. Sithandaze. Akwenzeki Nkosi kumuntu mayingasizwa wena ukuthi akwazi ukubona isidingo sakhe esikhulu kunazo zonke, okuyisidingo sokuxolelwa kwezono nokubuyisana noNkulunkulu. Sonke sizalwa sicabanga ukuthi sidinga imali, sidinga ukuphepha emzimbeni, sidinga ukuphila kahle singaguli, sidinga imndeni, sidinga izindlu nezimoto, zonke lezi zinto zala emhlabeni, kanti okuyizinto zesikhashanyana ezidlulayo, eyingathi shu uma sizogcina silahlekelwe ukuphila kwethu, imphefumulo yethu ibhujiswe esihogweni ngunaphakade. Siyakubonga Nkosi ukuthi unomusa wokwavula amehlo, ilokho esikukhulekelayo owakwenza kuthina ukuthi ukwenze nakwabanye Nkosi. Baningi abantu abeze inkonzweni bezofuna zona lezi zinto zokwenyama, imisebenzi, ukuphiliswa, ukulungiswa kwemishado nemindeni yabo, bengaboni ukuthi badinga okwedlulayo kulokho. Bavula amehlo Nkosi, usize namabandla ukuthi ashumayele ngendlela ewavulayo amehlo abantu, engagcizeleli nje okwey'dingo zasemhlabeni kuphela, kodwa abantu bagcine bengangenanga embusweni wakho. Siyakubonga lo musa ukuthi wena wasithumelela indodana yakho yeze emhlabeni. Yebo yawavula amehlo ey'mpumputhe, yayisukumisa ney'shosha, kodwa kwakuyikhona eyayikuzele ngempela ukuzofa ukuze ihlawulele amacala ethu maningi mambi abomvu njengegazi, kodwa ngenxa yokufa kukaJesu ayahlanjululwa abemhlophe njengeqhwa, njengoboya bezimvu, bese thina siyamukeleka kuwena, sibe nekhaya ezulwini, amagama ethu abhalwe ezulwini. Siyakunxusa Inkosi ukuthi lo musa waziwe abaningi, angikhulekela bonke abalalele, ngiyazi baningi abangasindiswanga, bahawukele thinta inhliziyo zabo sisakhuluma, ubasondeze kuKristu ukuze basindiswe kwangempela. Siyabonga uNkulunkulu wethu egameni likaJesu, amen. Amen. Khathini ngaphambi kuba siqhubeke ngiyafisa ukucelela abantu ababili imkhuleko, kakhulukazi mhlambe nosizo okwesibili. Sinomndeni wakaThusi lapha e-SDF, ubaba uThusi uyidikoni lethu lapha, ushiyo uma wakhe emhlabeni, balapha kwaDukuza, yena nabodadewabo
bangathi abalaleli bangabakhumbula babakhulekele, kanti maningi-ke abanye abazalwane nabalaleli balolu hlelo nabo basesimeni esifanayo esingabazi. Nabo siyabacelela ukuthi bakhulekelwe, uNkulunkulu abaqinisa, abapha amandla, abapha isibindi, abalethele ithemba nenduduzo emkhathini, ngoba uyena kuphela ongakwenza lokho. Okwesibili, emkhathini kulesonto elidlule umfokamyeni ushayile ethunywe ubaba Majola. Sizwile ebandleni ubaba Majola baqekezile, bathatha yonke i-sound equipment, bathatha ukudla kwey'ngane kwazisa ukuthi ubaba Majola wenza i-feeding scheme lapha. Bathatha igrosa yonke, benza umonakalo omkhulu nje. Siyabacelela mkhathini, asibacelela imikhuleko kuphela, kepha-ke uma ngabe ukhona umlaleli onhliziyo yakhe uNkulunkulu ayisebenzayo ngalesi simo, ukuthi kukhona uNkulunkulu akuprompte enhliziyweni yakhe ukulekelela ubaba Majola, ikhona inamba yala SDH, Sound Doctrine Hub. Yona le number le siyisebenzisa for ama-conferences and all of that, i-WhatsApp number yethu mkhathini uzocela ukuthi ubanikeze yona leyo nombolo abangasithinta kuyona ukubhekelela ukuthi yini uNkulunkulu ayisebenze enhliziyweni zabantu, iy'ngane zidle bo, ngoba phela sekwenzekile lokho kwenzekile, kepha impilo iyaqhubeka, iy'ngane kumele zidle. Namanye amabandla mkhathini abazalwane, uma kune-sound system nje abangasayisebenzisa, abafisa ukudonate noma-ke khona usiza abangaba nalo for ibandla, asikhumbule lento mkhathini ukuthi thina sizibiza i-Sound Doctrine Hub, Sound Doctrine Fellowship, sizibiza i-Crossroads, sizibiza eKhanyeni, abanye bazibiza i-Assembly, bazibizani, kepha uKristu ubona ibandla elilodwa nje, one vo. So uma kukhona ilunga lomzimba kaKristu elingekho kahle, umzimba wonke uyagula. So kumsebenzi wethu-ke sonke njengebandla siwumzimba ukuthi silekelelane. Uma ucicane elimele silekelelane, uma ingalo elimele kulekelelane kanjalo. So uKristu uyibona kanjalo leyo nto leyo. So ithini le nombolo yethu mkhathini abangasithinta kuyona, kube very specific ukuthi lo sizo abalusizayo usizo lwey'ngane zasempangeni. 073 267 2613 073 267 2613. Sizoyiphinda futhi ngaphambi koba sivalelise la emoyeni ukuze labo uNkulunkulu asebenze enhlizweni zabo bakwazi ukusizakala. Singene-ke mfoka mkhathini, singene kulolu daba lelo sikhuluma ngalo. Njengoba ngisho mkhathini, ziningi izinto aqale ngathi mkhathini la emhlabeni, mhlambe kwesinye isikhathi siyaye sithathe kangathi umhlaba sowonakele, abefundisi bashumayela lento, noma sithi umhlaba wonakele, abantu abasamthanda uNkulunkulu noma bamthanda uKristu, bacabangela izisu zabo. Aqale ngathi mkhathini kulesikhathi esiphila kusona. Iy'nkumbi zabantu bezilandela uJesu. uJesu wagcina ey'tshela athi, yabona nina la nizele ukudla nje, nizele isinkwa, nizele nofishi, nizele ney'mangaliso, anizelanga ngoba nifuna umbuso kaNkulunkulu. So akuyona into eqala ngathi manje, but ithini lento mkhathini, ithi fane sifunde thina kulabo abakade bephila noJesu, yenzeka lento, benza exactly lento esiyenzayo nathi, akusona isimanga. Bese-ke mina nawe sithi sibalekelela kanjani laba bantu, nalaba abafuna ukulekeleleka babheke kahle ukuthi kahle nginabo ubudlelwane noKristu yini, noma nginobudlelwane nelunga elithile lebandla noma i-denomination ethile yebandla. Ngoba eKhanyeni nine-roster yabantu abajoyina eKhanyeni, nathi sinayo SDF, namabandla amaningi kanjalo-ke. Kepha-ke thina senza sure ukuthi before sikubhala kwi-roster unobudlelwane noKristu ngempela. You go through some serious interviews ukuthi sibe convinced, ngoba ekugcineni mkhathini nayo into esiyikhohlwa njengabantu abahola amabandla, ukuthi in the end mina nawe siyonikeza i-account kuKristu ngalabantu abasemabandleni ethu, ukuthi sichazwa ama-numbers noma sichazwa ukuthi abantu ba-understand umbuso kaNkulunkulu.
nensindiso ne-impact yesono ebahlukanisa noNkulunkulu. You and I are going to give an account on that. Mkhathini. La okhuluma khona mfundisi uJohn chapter 6, uJesu bekade ethathe izinkwe ezimbalwa nofisha abancanyana kubafundi bakhe wafida iqhuku, thousands of people, enza isimangaliso uJesu ngenhloso ukuthi abantu babone ukuthi akusiye nje umuntu lo ufana nabanye abantu, kodwa indodana kaNkulunkulu ngempela. Asiyethembe, siyikholwe, silalele ukuthi ize ngani khona sizosizakala kwangempela ngayo. Ngelanga elilandelayo abantu bamcinga phansi naphezulu uJesu uze ethathe isikebhe walolwandle laseGalile bamlandele ngeenyawo. Mase befikile kuyena, uverse 26 uthi uJesu waphendula wathi, ngiqinisile ngithi kini, aningifuni ngokuba nabona izibonakaliso, kodwa ngokuba nadla izinkwa nasutha. Bese verse 27, ningasebenzeli ukudla okuphelayo, kepha ukudla okuhlala kuze kube phakade, kungokuphila okuphakade, eyakunika khona indodana yomuntu, ngokuba uyise uNkulunkulu ubekile uphawu lwakhe kuye. uJesu uyabatshela nje ngokusobala ukuthi nina nigcwele la niyangilandela, hayi ngoba nibone isimangaliso engisenzile nase niyaqonda ukuthi ngubani, ngize ngani, ngizonisiza ngani okwangempela, kodwa nje nadla isinkwa nina. Nifuna lezi nkomo zamahala, nifuni leyo nto enifunayo kuphela. Baningi abantu abanjalo namhlanje bagcwele emabandleni, hayi ngoba kukhona mhlambe isimangaliso esenzeka base babona ukuthi ngempela indodana kaNkulunkulu le asiyilandele ukuze sisizakala okwangempela. Ngempela kuneqiniso la, siyasizakala imphefumulweni yethu, asilandele. Bathola izinto ezithize eziphathekayo, noma bezwa kuthiwa kutholakala izinto ezithize eziphathekayo, baya emabandleni abantu baze balandela abantu okuthiwa omprofeti ubani, ngoba bezwe kuthiwa lowo unikezana imisebenzi, lowo unikezana imishado, lowo uyaphilisana mawugula. Bagcwale lapho, abananhloso yokusizakala ngezono zabo nokungena ezulwini, babheke nje lezi zinto eziphathekayo zasemhlabeni. So uJesu uyasiyala lapho verse 27 mfundisi, ningasebenzeli ukudla okuphelayo, musani ukuphilela nje izinto zasemhlabeni, nisebenzele zona, nivukele zona every Sunday izinto zasemhlabeni, kepha ukudla okuhlala kuze kube ngokuphila okuphakade. Funani lento ezokwenza izono zenu yiqolelwe, nibuyisane noNkulunkulu, ningene ezulwini, nibe nokuphila okuphakade. Dilani nesono, tholani insindiso kwangempela, uthi okuyikhona yakunika nendodana yomuntu, ngoba uNkulunkulu ubekuphawu kuyena. Uyena ambekile ukuthi siyokholwa uyena, uyofela izono zethu, sisindiswe ngenxa yokufa kwakhe. Ngakho asize kuyena sizofuna lokho, singazi nje kuyena sofuna izinto ezincanyana. Yebo wabanikeza izinkwa, yebo uyasizana ngezinye izinto, kodwa mawugcina lapho uyolahlwa sewuyidlile izinkwa ezivela phezulu. Ngiyafisa Mkhathini ngiphushe kancane lento. Siyawabona amabandla, siyayibona nezinkolo ezahlukahlukene, futhi lapha emalokishini nasemakhaya seziza ngamandla izinkolo eziphikisana noKristu, in fact ezimphikayo nje uKristu ukuthi uNkulunkulu, ziyanda namabhilidi azo ayanda. Into eyenza lokho kakhulu basebenzisa yona lento ebikade isetshenziswa uKristu yokumitha izidingo zabantu eziphysical, whether ukulapheka kumuntu ogulayo noma ukudla. Ikakhulukazi bahambisa ama-food parcels, benza yonke lezi zinto, bathengela ingane ukudla, bathengela ingane i-uniform, benza konke okuyinto enhle-ke nokho lokho, but uma abantu sebamukele le nkolo yabo, leyo nkolo yabo ibasusa kuKristu completely. Now uthini-ke kumlaleli olalele manje othi, well, uJesu ubekwenza naye, what's wrong uma inkolo ethize yenza exactly the same thing? Because uJesu naye bekwenza anyway. Into enhle ukusiza abantu namakholwa amele ukuyenza leyo nto impela,
siyayalwa ngayizwi likaNkulunkulu ukuba usizo kubantu abampofu. Kodwa siyala yena umuntu ompofu uqobo lwakhe. Ma into ozoyizela enkonzweni kukuthola ingubo, iuniform nokudla kuphela ugcine lapho, usengozini futhi usengozini embi kakhulu. Ngoba omunye umuntu ugcina eseyimember la ebandleni, njengoba usho ukuthi akusiwo bonke abantu abacheck indaba yensindiso abantu bejoyina. Ugcina imember wazi ukuthi usendaweni ekahle noNkulunkulu, ufana nalabantu ula uJesu akhona uyamlandela zonke indawo, kodwa enhlizweni yakhe okukuphela kwento ayibhekile izinto zasemhlabeni. Ubheke nje ukusizakala ngeingubo, ukusizakala ngokudla, ukusizakala ngemali, agcine lapho kuphela. Ahlale ezonweni zakhe, angakwamukeli ukuxolelwa kwezono, angayamukeli insindiso, athi mayefa ahamba esihogweni ngoba izono zakhe ayikaze ixolelwe. Kubalekile ukuthi noma ngabe wafika ngoba kukhona usizo lwalitholakala lwasemhlabeni, bese masinyane uyadlula kulona, usheshe ubone ukuthi yini labantu babe nenhliziyo yokufuna ukungisiza, yini le ebenza bona bahluke kanje, bese uyabona ukuthi kunalo Kristu oxolela izono zabo, wabazala kabusha, wabagcwalisa ngomoya ongcwele, wabenza baba abantu abanenhliziyo nje, and into abayithembile ngempela yizulu nekhaya bayakulona, ukungasalahlwa ngenxa yezono zabo. Nansi into yangempela, kubaleli sazi ukuthi isidingo esinaso kakhulu akuzona idingo zomzimba. Yebo idingo zomzimba ikhona, kodwa isidingo esikhulu esinaso isidingo somphefumulo sokubuyisana noNkulunkulu. Funa leyo nto. Musu kusebenzela nje ukudla okuphela kwasemhlabeni, funa leyo nto. Angiphathi ke mawuthi uzolandela nje inkolo yedukisayo engakhulumi ngoKristu owafela izono, ulahlekile kakhulu makunjalo. Nango umlalela sanibonani bafundisi, ngiyabonga umusa ukuthi siphinde sihlangane. Ngihlele nginilalele, ngiyanizwa, ngiyakhumbula nami labo abebenithuka ngohlelo. Ngiyajabula ke uma sebelibonile iqiniso, kusho uMakhumalo lapha eSmere. Siyabonga kakhulu Makhumalo. Hayi sizobaletha Makhumalo nizozikhulumela nabo khona la. Lokho kukhombisa amandla kaNkulunkulu ukuthi mawune appointment noNkulunkulu, it doesn't matter ungayiqinisa kangakanani inhliziyo yakho noma umuba zama ukuyiqinisa kangakanani. The nice thing ukuthi bayalalela lo hlelo noma libacika ke abalalela, okukhombisa kona ukuthi uNkulunkulu wena appointment nabo. Ngiyabingelela babukhoza nobabunkosi, siyabonga ukuthi siphinde sihlangane nezimfundiso ezakhayo. Ngihleli nani, ngiyabonga kakhulu kusho uThembi uDimba lapha kwaNyusa. Nangomunye umlalelo uthi greetings mfundisi Nkosi nomfundisi Khoza. I started here many years ago listening to Sound Doctrine Hub. Siyabonga kakhulu. Last year I decided to attend a singles conference. It really pushed me to wait no more but to join Sound Doctrine Fellowship. Fast forward, it's been a year today. I am so grateful to God. God is good. Kusho Ausiki Didime. God is good indeed. Siyatanda Ausiki Didime. Nathi siyabona indlela osithanda ngayo nothanda uNkulunkulu ngayo. Yeah, Ausiki Didime mkhathini nabanye abazalwane. Akona nje ukuthi bathanda iSDH, Sound Doctrine Hub, ne Sound Doctrine Fellowship nekhangeni. Bathanda izwi kaNkulunkulu, you know. They attend 2 services every Sunday, you know, abazalwane abaningi. Lento isho lukhulu ngomuntu othanda uNkulunkulu nokuthanda izwi lakhe. That person just wants to be immersed in the presence kaNkulunkulu nasezwini lakhe. Uthi omunye ubaba inkakha yeintatheli sikhonza nayo lapha ekhaya, ithi namuhla yabona masulalele izwi kaNkulunkulu kwangathi kungavaleka konke amadlebe, ungasaboni lutho, ungezwi lutho, wetshise nje uhlale udlinze ngaloko uNkulunkulu asekukhulumile. Abantu abamthandayo uNkulunkulu lamkhathini, abantu abalithandayo izwi likaNkulunkulu, esifisa nalabo esikhuluma ngabo namuhla abeze enkonzweni
balethe izidingo bafike kuleso simo nabo sebabona ukuthi you know what, there's more here than just bread. There's more here than just ukusinda. There's more here than just lezidingo esinayo. Good evening to our dear pastors, Babu Nkosi and Babu Khoza. It's a pleasure to be with you during this heavenly appointment. We value and cherish every moment of this informative platform. Kusho uMampel Nzimande nondodana yakhe uAndile basithanda kakhulu. Now lapha ku Facebook page yethu Nonjabulo Mwelase Amazibuka uyasithanda lo sis. We actually missed we conference yena no tata wabo Nkosini bani you will remember the name. Ayibonge inkosi bafundisi bami selize lafika ihora eligugu. Ngiyabonga uNkulunkulu womusa ngani insuku zonke kusho dadewethu kaMazibuko. Senzo Biela athi nginani bafundisi bami. Unhlanhla Mabhida naye esho into enjalo. Asimthatha uNhlanhla Mabhida before manje sithathe lo. Asikwamukele nawe emoyeni sawubona. Siyabingelela kuwena mfokamini, ngiyacabanga namuhla umegqumeni elingconywanga. Cha nje kwakuyisitha nje baba esasingafuna ukuthi ngalala ngikhiphe izindaba ezinhle zasezulwini. Hayi asinamandla mfowethu. Baba ngisindisi this why is being Hayi mfokamini hayi kusafanele uthandaze mfethu wena ufuna nesiguqo samazayoni impela. Bathi ukubhonya kancane la emhlane siphume lesitha yabona sila emhlane awuzwaki nako-ke sisemhlane mfethu sinamathele nje sifuna nje uyeziyono obaba umfuthi bathi ukutitinya kancane bese siyasuka-ke lesitha ngoba nanamuhla sifuni nje ukuthi sikhulume nawe. Kepha-ke funa iqhuma mfokamyeni uphinde uzame futhi asikuthathe nawe emoyeni sabona sekwamukela. Ayibonge inkosi mani njani? Sazinjani uthandazami bakithi? Sikuthanda into engasukumi phansi. Sikhuluma nobani kuphi? Hayi angijabuli nje kanje. Ngiyabonga nokuthi namhlanje nginayo le-assignment ukuthi ngikwazi ukukhuluma ngibalule ukuthi angikwazi ukubiza amaphilo awekho. Siyambonga uJehova. Sikhuluma nobani kuphi? Abasha abathanda emazulwini. Ngiyadala engikhuluma ngayo. Kade ngikhuluma nayo kulezi zinsuku. Ngithi mina kunendaba enkulu yokuthi siyakholwa sigcina amabandla. Kodwa silandele izinkwa. Ngithi ngalishiya ibandla lana ngihlalele khona izinkwa kwafundwa lencwadi. Kwakhulunywa la emsakazweni. Avuleka amehlo ami. Ngaba nombuzo ukuthi ngiyahlala la ngihlalele. Ngoba lento engihlalele lana tabu lekhulunywa ngayo ukuthi uNkulunkulu uthi akayifuni. Manje ndobe engayifuni mina ngihlalele. Ngihlalele lezi zinkwa zongisiza nazo. Kanti ngelinye ilanga emngcwabeni kwafunda incwadi yathi babusisiwe abafayo besele enkosini. Sike lo wayikhuluma ngayo wathi sikhuluma ngendaba yokuthi mawufa ufele enkosini usike ukholwa. Akukhulumi ngomuntu ofaye esele esontweni. Yebo. Yena bengazani. Yebo. uNkulunkulu. Khuluma ngalowo muntu ke la ukuthi abantu bawuthi ukhona ofele esontweni ukuthi ngiyakholwa. Ngiyongcwatshe esontweni. Bese kuba khona lona othi mayefa efe yena efele ezandleni zikaJesu lo wabethelelwa ukuthi yena athethelele izono. Abafungu lelo lizwi kimi kwathi makufika leli hayi isilonda kwacaca ukuthi igazi liyathatha lashiye enkonzweni ngakuyona
Fanele ngibize ney'nyoni ey'fana nami. Njengamanje angisahambeli ukuthi ngiyagula, ngiyasindisa nginey'nkinga. Sengihambela ukuthi nje uNkulunkulu wami kube uyena ongibonayo ukuthi yini engiyidingayo uzonginika ngesikhathi sakhe. Kwaphinda kwakhulunywa ngale ncwadi Amahubo 37. Athi wena zondle ngoJehova umdumise nje. Yena uzokunika lokho okufisa inhliziyo yakho. Lento yanqabelana kumina yenza ukuthi ngiphume endaweni engangiyona. Ngiyabonga kakhulu. Bonga thina kakhulu. Bakala yebo bekhona abanye abasabanjwe imoya abaqasukayo emakhulunyane, kodwa bakhona abanye abazophumelela. Wena ungayeki ukukhuluma, uphike nalabo abakhulumayo. Bakhuluma ngoba isikhathi saba sikakafiki. Ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu. Uyathanda ukusho uma ukuthi ukuphi? Hayi akathandi lo mzalwane, sengimbuze kane ngifuna ukuba anonymous, kodwa ke siyabonga kakhulu amazwi akhayo. Nangu-ke uNhlanhla kaMabhida bethi le ndaba ngiyayazi kahle. Mina ngajoyina isonto some years ago and I stayed esontweni for over 8 years. Ngijoyine isonto and became part of ibandla elisindisiwe thinking nami ngisindisiwe. But iqiniso lalithi ngayijoyine isonto ngoba ngingangikhungethwe yinkinga. Ngatshela ukuthi angize kuJesu and my problems will be over. But later I heard the sound biblical truth. Elalikhuluma nami ngqo. It was only then that I realized ukuthi angisindisiwe. Asikwamukele emoyeni nawe sawubona. Sibuka ngicabashe ndoda. Baba Cabashe uthini namhlanje? Oqala ngibona ngohlelelo. So besifuna sathi ukubuka tabe ngikhuluma ngento abaphansi nani kodwa manje ngisakhuluma ngale angithi nje umfundisi ukhona lethola ngenkonzweni esearch khola ngempela ngathola esikoleni teacher waphenduka usinethiwa class teacher wami. So ngalowo nyaka washumayela ivangeli ke nje njalo kwakula isitela ngoNkulunkulu egcineni wafunda incwadi yaGalatia chapter 5 la kukhona nomsebenzi yenyama nephelo zakhona. Siyabuza ukuthi kule msebenzi yonke inyama ayikhona enginayo na. Angikwenza phela ukubika ngavuma nje. Class nesibaningi saphendula phela into yasiphendula kakhulu ukuthi uNkulunkulu umfundisi wathi utshalo wasela ngoJesu osumtholile uthola ukuphumula. Ajabula ke nathi lethotsha ozokunika ukuphumula. Kodwa wathi sithathe sikhulekile-ke after that sikade sikhuluma nengene sizomsono zethu. Asiya ukuthi njengoba thola ilivangeli nje sohlangana ney'leko. Iy'leko futhi kodwa nakho saqhubeka-ke mfundisi abanye bethu namanje siyakhona enkosini. We have met many problems, many tribulations, kodwa uNkulunkulu sathungile emsini wakhe. Nasey'nkonzini sikuzona siyakholwa, siyamlandela uNkulunkulu. Amen. Amen. Baba Cabashe. Qiniso Baba Cabashe limsulwa futhi siyambonga uJehova ukuthi noma wayizwe esikoleni lento ukuthiwa kuzoba neinhlupheko wabambelela. uPaul usho njalo lapha encwadini yezenzo chapter 9 ngokuphenduka kwakhe ukuthi uKristu wathi wena uzodlula inhluphekeni. Ivangeli leloKristu ivangeli leinhlupheko silibona ngokuthi lo esimlandelayo kuNkulunkulu abantu abamfuni. Wathi esethatha inyama ezemhlabeni bambulala. Bona kanti abazi ukuthi lento abayenzayo kuyicebo lakhe. So alilona iqiniso ukuthi ivangeli loKristu ivangeli lokucebi. Ivangeli leinhlupheko ikakhulukazi isekhona la emhlabeni. Asikwamukele nawe emoyeni sawubona. Baba siyabingelela once again. Baba Umyeni. Angazi abangithanda ukuzokala kahle sinenkinga ye-network especially MTN iwona sinikeza i-challenge enkulu. Kulungile mfethu qhubeka kulesikhashana esisakuza kancane. So engikhuluma ngaso namhlanje ngoba into esivele enkulunkulu akukhona ukudla konduhle lo asikho against ikhona but ukuthi umuntu noJesu
noma ikho endleleni noma zishintsha siguquka izinto, kodwa ngethemba lokuthi ngelinye ilanga njengoba silusize emhlabeni lisho iBhayibheli incwadi kaJohane, kodwa siyothokoza kuphi na ezulwini. Ngamanye amazwi baba, into ebalulekile ukuthi asinikeze imishado, yebo kuhle lokho, futhi kwenze ama-millionaires noma ama-billionaires, yebo kuhle lokho, kodwa-ke kuyomsiza ngani umuntu ukuba azuzize lonke, kodwa ekugcineni kwakhe alahlekelwe ukuphila kwakhe. Ake ngivaleke baba-ke ngamazwi nje ambalwa kule sihloko enikhuluma ngaso la. Hayi, iyanqaba nje baba umyeni, iyanqaba nje mfethu, mhlambe mangathumela i-SMS or something, kodwa ngiyacabanga ukuthi abazalwane kukhona abacoshile. Nangu uzifikile kaMawulana uthi amen bafundisi, sesikhona sizolalela imfundiso eziphilisayo. Siyambonga uNkulunkulu ngani izinceke, uNkulunkulu abiyela amakhaya namabandla enwaholayo. noGideon kaMhlongo naye usho njalo uthi amen. Ubusi Phephetha uthi amen botata bam, ndiniphulaphulile. Siyabonga, siyabulela kakhulu mama. Asiphelele Vincent uthi amen kunjalo. uErica Swartboy naye uthi amen. Ntombizami Mvelase, Ntombizami Mhlelase uthi sanibonani bobaba, nayikhuluma indaba, mina ngakhula kuthiwa asiye enkonzweni ukuthi singcwatshwe mahala, kodwa lokho akusekho kimina. Ngisindisiwe ngesizathu sokuba ngisindiswe olakeni likaNkulunkulu baba wethu osezulwini. Nangu ukhuluma ngomasingcwabisane enkonzweni. Asikamukele nawe emoyeni sawubona. Amen. Baba Majola. Inkosi. Niyaphila baba Majola? uJesu muhle kakhulu, uyakhazimula. Ngaso sonke isikhathi baba Majola. Siyabonga ngase. Kunjani inhliziyo zabazalwane nezingane, kuphilwa njani baba Majola? Hayi, amehlo ebheke phezulu, abhekele phansi, noma ebheka phansi kweleva lezinto engeke zingenamsebenzi walo. Kunjalo baba Majola. Yini kuba khangifuna nje Nkosi yami ukubonga uNkulunkulu ngifezwe umama lo asekhuluma ngale ndaba lena. Yazi ukuthi nami namhlanje uNkulunkulu ongambulele ukuthi ngidlule semandleni ukuthi bazalwane asibizele ukuhlala esontweni, kodwa sibizele ukuhlala kuJesu. Isonto liyisiteshi lasilinde khona ukuthi uJesu uma sesifuna sithathe asesekhaya, akwethu kunamathela kuye, okwethu ukubhekisa amehlo kuye, okwethu ukulalela imiyalo yakhe asinike yona, wathi sizophila ngayo, futhi leyo mthetho yona isilungisisayo. Ngithoka njengoba ngithi abantu bathi mina ekholweni ngizwe kumnandi, kunale njabulo phakathi ekujuleni enhliziyweni yami ukuhlala kuJesu. Kumnandi Nkosi amayazi ngathini, kumnandi. uNkulunkulu kwathi sibekela mina futhi ekuyicebo likaNkulunkulu uma bekuyoba khona abantu abaphatheka kabi, besimbonga uNkulunkulu vele linjalo ivangeli uJesu, kodwa lumusa ovela kuNkulunkulu. Angazi ubani lo ngakhuluma lo musa omuhle kangaka athi mubi lo musa lo omnandi kangaka oyinjabulo, ukuthi noma ngibhekane ney'nkinga uNkulunkulu vese alethe injabulo yakhe induduze, inenze lihleke esikhundleni sokuthi niyakhala. Kuye bazalwane, ikhona iyona into ebaluleke kakhulu. Angazi nje abazalwane nami ngiyafisa ukugcizelela, asihlaleni kuJesu, sihlale kuNkulunkulu, sihlale kumoya ingcwele. Hayi esontweni isiteshi sethu silinde khona ukuya ekhaya egameni likaJesu. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu asiphathele nina kahle, asigcinele nina kanye nemndeni yethu bonke abalaleli lo msakazo. uNkulunkulu agcwalise inqolobane zabo namaqoma akhe abo kuchichime egameni likaJesu. Siyabonga kakhulu. Sikwamukela konke lokho ngokukholwa baba Majola. Bonke abalaleli lo msakazo bayakukhulekela wena nebandla kulesimo esinivelele kule sonto edlule. Sibonge baba Majola. Mkhathithi.
uMathewu ku chapter 6 uJesu bekade yala abafundi ukuthi abangenzi ukulunga phambi kwabantu baphe ukuze babukwe abantu, bayala ukuthi abangabe abantu abathanda imali ngeyomkhonzo uNkulunkulu nomamona, ababeke ingcebo yabo ezulwini hayi emhlabeni. Bangabe abantu abaphila ngokukhathazeka ngoba abanye bagodla nje imali, bafuna imali kangaka ngoba bakhathazekile ngengomuso. uJesu asethemba uNkulunkulu onakekela utshana, nakekele inyoni, nathi usinakekela. Bese kuverse 33 lapha kuMatthew 6 athi, kodwa funani kuqala umbuso wakhe nokulunga kwakhe, yikhona konke lokhu kuyakwenezela kunina. Kade ethe ningafani nabezizwe, ningafani nabantu abangakholwa, into abayaziyo izisu zabo nemizimba yabo nemali nezindlu nezimoto, akukho kunye abakwaziyo. Kodwa nina ningafani nabo ngoba senambulekelekile ukuthi kunezulu kunesihogo. Umuntu uyesihogweni ngenxa yezono zakhe, kodwa uNkulunkulu unikele ngendodana yakhe ukuthi izofa khona izono izoxolelwa, bese umuntu eba nokuphila okuphakade okukuye ezulwini. Naso isidingo esikhulu esedlula zonke ezinye izidingo. Ilowo musa owodlula wonke omunye umusa uNkulunkulu angasinika wona. Noma bengasibusisa ngezinto zonke zasemhlabeni, mayingakunika ngensindiso, akakunika ngokuyona into oyidingayo. Zonke lezi ezinye uzoyi-enjoya isikhashanyana sasemhlabeni lo 40, 30, 50 years ophilayo. Emva kwalokho ukubhujiswa okungunaphakade. Kodwa noma ubungahlupheka emhlabeni, ungayitholi izinto oyifisayo, kodwa bese uba nensindiso. Ngakho asifune ukungena embusweni kaNkulunkulu ngensindiso, asifune ukulunga kaNkulunkulu ukwedlula imisebenzi nokuphiliswa izifeni nemishado nani. Now ungenze njalo Paul lapha ku 0737091991 0737091991 noma ku 086101030 0861010 ebese lapha ku Facebook page yethu nonke enilalele loluhlelo lapha ku Facebook page yethu niyacela ngena lapha ku Sound Doctrine Fellowship noma ku Sound Doctrine Hub Facebook page yettu SDH Sound Doctrine Hub Facebook page yettu usithande phela usilandele phela kuyasilekelela lokho kakhulu ngeindlela eziningi. Just follow us and like us or even love us, ukhulume nabanye abazalwane, ubuza imibuzo ukwazi ukuthola nokuphenduleka noma ushaye khona lapho khoma sithi 086101030 086101030 noma ku 073-709-1991. wenze njengayo lothi amen bafundisi bami, sesikhona silalele sifunda okuningi. Sibonga inkosi ukuthi salithola kudala kusakhulunywa iqiniso noma selishintshile iqiniso sasibambe esakuzwa sisabambe esakuzwa kudala, okuyiko okusilekelela endleleni yonke yokukholwa noma kungekho okuphathekayo, kepha nginokwenama nokuthula enhlizweni, kusho umpilo kaMsomi lapha kwaSayimane. Ebese umsaka Maguba Magubs Magubs uthi amen bafundisi, lalele liyabusisa, liyasibusisa uhlelo lwenu ngoba kukhuluma ngezwi likaThixo, kusho umsaka Magubane lapha eSavana Park. Ngiyacabanga akasho leSavana ethwale emakhanda, usho le enye. Amen bafundisi bami, usho njalo lapha uSayimane. Nangu omunye umlaleli, asikuzweke nawe ukuthi asikwamukele nje, siyakwamukela sawubona. Ngilele Vuma FM, ngilele Vuma FM selishoni ilanga lanamhlanje kuyiSunday. Leli hlelo leli alumphuthi ngoba liyangakha mina. Kuningi kakhulu engifundayo la yini bafundisi. Kuningi kakhulu. Liyangakha nje impela, ngeke ngenze sure ukuthi noma ngakhona la beyade ngiye khona ukuthi kushaya lo hola ngibe sengisendlini ngilalele kahle. Babukwanyana hayi mina sifuna ngifundisa kakhulu.
asibonge uSibu lo wami ngumezulu ula eNewcastle ale kamngayi lapho makhona ngokuzalo. Ngiyabonga. Bonga thina mfowethu lapha eNewcastle ngiyasebenzela ngale kakhulu ngizoyigcina inombolo yakho ukuthi ngelinye ilanga mengize lapha emsebenzini mhlambe ngiza njalo nganye noma kabili ngenyanga sengifike nami ngihlanganyele kanye nawe mfethu. Asithatha nangogcina nanoma ke i-voice note yakhe Mkhathini inde kepha simuzwe nje kancane ukuthi yena uthini. Sawubona siyakwamukela moyeni. Hey, siyabonga kakhulu. Inkulu indaba yensindiso and ijulile kakhulu ukuthi kenake indaba yensindiso ayikho ngomunye umuntu ingawe ipersonal ngoba insindisweni into esilwela yiyodwa ukuthi sihlanganyele kanye nokuhlupheka kwakho Jesu sibe sebuhlungweni lobu abakubona ngethu sikwazi ukuthethelela sikwazi ukudlulisa sicebe izinto uNkulunkulu ezisilingayo Njalo sicebe bese siyihlanza ngoba manje umusensindisweni ekukholweni sifana nabantu abakwi-race esilinde ukuthi mzukwane qashuka ibhandi leli lokuthi ubani ufike eqala sonke silandele ukuthi singene embusweni wakhe ukuze singafi ukufa nokufa kodwa sivuswe kanye naye sihluphe insindisweni fanele sikhuleke uhle insindisweni sihlambulule ngempela singalandeli izinto kuyangihlupha nami kakhulu bafundisi bami lento ukulandela izinto ngisanda ngena insindisweni nje akukudala la ngithatha isambulo 20 umfundisi eShumayela ngasha ngihlalo ngahamba ngasaboni ngiphambili ngiyomukela insindiso sebandleni lomthetho ibandla lebhantshi bafundisi bami ngalithatha ibhantshi kodwa ngayiqhubekela nje ngidlela isono ngingenalivalo Musa wasala konke bafundisi bami ngifake ngisho i-Q-tex yamhlupha mami network ihambe ife kepha siyamuzwa Mkhathini ukuthi uthini. Uyamuzwa ukhuluma from the bottom yenhliziyo yakho uthi yeah. Anyway Mkhathini kusele imzuzu owodwa nje ngaphambi kokuba kufikelele ihora lesixabanisayo awakho ukugcina Mkhathini. KuLuka chapter 10 uJesu kade ethuma abafundi besawu70 ukuthi bayoshumayela obanika amandla okukhipha amadimoni. Babuya ngempela bejabula ukuthi amadimoni bakwazile ukuwakhipha imangaliso zenzeka. Uthi verse 20 nokho ningathokozi ngalokhu ukuthi imimoya iyanithobela kodwa jabulelani ukuthi amagama enu alotshiwe ezulwini. Abanye beze ngoba bezwa kuthiwa kwenzeka imangaliso noma zingenzeki le imangaliso kodwa banqabelane zona bathanda lokha kuphithizela nama emotions. Ningathokozeli zonke lezo zinto, qaphela nje ukuthi ngabe igama lakho libhaliwe yini emazulwini, ingabe izono zakho ixolelwe yini wena, ingabe uphendukile nezonweni wagcwaliswa ngomoya ongcwele, ingabe uyazana wena noKristu. Hayi bandla, ngiyabathanda indlela abakhuluma ngabazalwane, unganaki nje ukuhlala ebandleni kodwa igama lakho alibhalwe emazulwini. Igama lakho alibhalwe emazulwini nanguphumzile kaMtawungu ukuthi impela libhaliwe lakhe igama emazulwini. Phumzile Mtawungu uandile kaMkhize uPhosha Miyeni uMpilo kaMsomi lapha kaSayimani ukhethiwe kaMzimela uLelo Mthiyane umduduzi kaMthethwa ngingabala ngithini bonke labalaleli bafisa nabo ukusho kuthile lapha kwi-Facebook yethu Facebook page yethu
so baphendula khona lapha kwi-Facebook ngenxa yesikhathi. Mina noMkhathini sithi Khumu, siyabonga ukuhlala nawe kulesikhathi kuze kufike sona lesikhathi. Ithini le nombolo Masinya Mkhathini le esithe sobakhumbuza yona ukulekelela leingane nemandla lapha kuba uMajor? 073 267 2613. Mina noMkhathini sithi Khumu, uNkulunkulu akubusise. Khumbula funda ukuzifundela iBhayibheli, ngokwenza njalo uyi-students kaMoya Ingcwele, esikaMkhathini noNkosi nomandoda thizeni, inkosikazi thizeni, kepha students kaMoya Ingcwele. uNkulunkulu akubusise, sibonane nawe ngesonto elizayo.